We are truly honored bazalwane ukuba khona la, sizizwa sithobekile. Mfundisi Dlamini, he is just a force. Yeah. I didn't see myself here so early today because all the flights were just high or fully booked. But uvele nje wafosa ukuthi wathi ngeke nje sithi sikholwa sihlulwa amabhanoyi. So he made it possible for me to be here and ngizizwa ngithuthumela because it's such a demand on my life. Amen. Kwasho indoda eshumayela eCape Town, yathi kukude eDurban, uzodlala apha. Amen. So we are very much grateful. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Ngicela sifune incwadi yeSambulo, chapter number 3, and for the sake of my presentation today, ngiyacela wazi ukuthi lokhu kwenziwani, akuthathi enze lokho kwenziwayo. Amen. Just three or four people awazi ukuthi lokhu kwenziwayo. Amen. Hallelujah. Amen. Speed, speed. Amen. Praise God. Kwabanye ke bazo-catch up as we go along. Amen. But incwadi ka yeSambulo, chapter number 3, verse number 7 and 8, lithi zikaNkulunkulu, "And to the angel of the church in Philadelphia write these things and say, He who is holy, he who has the key of David, he who opens and no one shuts, and shuts and no one opens. I know your works. See, I have set before you an open door." Someone say, "Open door." Open door. "And no man can shut it. For though you have little strength, you have kept my word and have not denied my name." ElesiZulu, if we can read the Zulu one. ISambulo incwadi yokugcina, chapter number 3, verse 7 and 8. Fundeka kanje: "Nakuyo ingelosi yebandla lasePhiladelphia loba ukuthi, nakhu okushoyo ongcwele, oqinisileyo, onesihluthulelo sikaDavide, ovula kungavali muntu, novalayo kungavuli muntu, uthi, ngiyayazi imisebenzi yakho. Bheka, ngimisile phambi kwakho umnyango ovuliweyo." Somebody say, "Umnyango ovuliweyo." Umnyango ovuliweyo. "Ongenakuvalwa muntu, ngokuba unamandla amancane, waligcina izwi lami, kawuliphikanga igama lami." Father, we thank you for your word. We pray it in Jesus' name. Amen. Amen. Namhlanje ngifuna ukukhuluma nje kafushane ngencwadi yeSambulo. Incwadi yeSambulo is a very interesting book. But futhi it's a very confusing book if you read it without being in the spirit. Udinga ukuthi uyifunde ngomoya. But one of the interesting things ngencwadi yeSambulo ukuthi iBhayibheli lami lithi kunezibusiso ezintathu kuyona. There are three levels of blessings. Ku-chapter number 1 uzothola ukuthi isibusiso sokuqala kuthiwa ubusisiwe oyifundayo lencwadi. So uthola isibusiso sokuyifunda. Bese kuthiwa ke number 2, ubusisiwe oyiqondayo. Blessed is he who understands this book. But number 3, bese kuthiwa ubusisiwe oyenzayo. So you get three blessings out of this book. ISambulo ke, bazalwane, uma ufunda uzothola ukuthi isambulo sikaJesu. Ngiyazi ukuthi sikhule sithi isambulo sikaJohane. Kodwa isambulo sikaJesu ezambula kuJohane. So uJesu uyazambula kuJohane. So uJohane ubhala lokho kwambule kuyena. Kodwa isambulo singuJesu. Somebody say amen. Amen. Uma ufunda uzothola ukuthi ke chapter number 1, chapter number 2, mawufika chapter number 3, uJesu ke uyamnika umyalelo ukuthi akabhalele amabandla ayisikhombisa. Lamabandla ayisikhombisa amabandla ase Minor Asia. Ibandla lokuqala kuthiwa ibandla lase-Ephesus. Leli bandla kuthiwa ibandla eselilahlekelwe uthando lwalo lokuqala. Uthi uNkulunkulu, "I know your first love." Bese thi nilahlekelwe uthando enaninalo lokuqala. And so uNkulunkulu uthi buyelani othandweni lokuqala, ngoba awukwazi ukuhamba noNkulunkulu ongamthandi. Somebody say amen. Amen. First requisite, first requirement yokuhamba noNkulunkulu ukuthi you must love the Lord. In fact, even ubizo, abanye bayabecabanga ukuthi ubizo is something nje that just uvele kukhanye endlini bese kuthiwa ubiziwe. Awuthandini amen. Amen. Noma kwavele kwafika ingelosi yanyakazisa umbhede, wawusuyezwa ukuthi cha, unobizo. Cha, ubizo aliveli lufike. Ubizo luhambisana nentshisekelo onayo ngokuthanda uNkulunkulu. Nisekhona? In fact, ukuze uNkulunkulu akubuye akubize, ukubiza ngokuthi uyamthanda yini. Akavele kubize nje ngoba kwehla ingelosi. Into edetermine ukuthi unobizo intshisekelo yakho ngoNkulunkulu. Abanye bethu saqala ukuthanda uNkulunkulu sisafunda izikole, abantu bathi ubiziwe singakaze sizwe lutho, bebona indlela esishisekela ngayo uNkulunkulu. And I'm trying to say ukuthi awukwazi ukuhamba noNkulunkulu ungamthandi. Ingakho uNkulunkulu mayekhuluma noMose uthi batshele ukuthi abongithanda ngenhliziyo yabo yonke, ngengqondo yabo yonke, nangomphefumulo wabo wonke. Enye into uNkulunkulu ayishoyo uthi kuPetro, ukhuluma naye uSimon kaBhajona, uthi Simon kaBhajona, uyangithanda na? And mayethi yebo Nkosi, ngiyakuthanda, usethi ke feed my lambs. Now ngamanye amagama umnikeza i-assignment, umnikeza i-responsibility ngoba uyamthanda. Mayiphinde umbuzo wesibili uthi uyangithanda na? Uthi yebo Nkosi, ngiyakuthanda. Uthi feed my sheep. Mayibuzo kwesithathu uthi uyangithanda na? Uthi ah, wena Nkosi, wena wazini. Now I'm trying to say ukuthi even ukuseva uNkulunkulu akulula ukuthi ungene ekuseveni kuNkulunkulu ongamthandi. I-requirement yokuseva, i-requirement yokuhlabelela, i-requirement yoku-usherisha, you must love the Lord, ngoba ukuthanda uNkulunkulu kukufundisa ukuthanda nomuntu omsevayo. Awusekhona? Ukuthanda uNkulunkulu kufundisa uku-usherisha umuntu othi mawungena athi akahlale la, uthi hlala la, afuna ukuhlala laphaya. Kodwa ufunde ukuthi ngoba ngiyamthanda uNkulunkulu, ngizoba nothando nalomuntu. Nisekhona, bathandekayo? Ukuthanda uNkulunkulu kukufundisa ngisho ukuthanda umkakho. Nisekhona, bathandekayo? Ufunde ukuthi ngenxa yokuthanda uNkulunkulu, ngibuze nje, abantu bafuna ukushada nabantu abangakholwa, ukuthi uzokuthanda kanjani umuntu ongamthandanga uNkulunkulu? Angikho lapho, kodwa nje ngizama ukuthi uNkulunkulu mayekhuluma nebandla lase-Ephesus uthi buyelani othandweni lenu lokuqala, go back to your first love. But mayefuna ukukhuluma nebandla lesibili, ibandla laseSmyrna, uma ekhuluma naleli bandla, ibandla that is persecuted, uthi ngiyakwazi ukuhlushwa kwenu, I know ukuthi you have been persecuted. Kodwa uma ekhuluma uRomans uthi inhlupho zalesi sikhathi ayinakulinganiswa nenkazimulo bese ezokwambulwa kithi. Akakhulumi about the future. Ngamanye amagama uthi ngibona i-level of glory engiyakuyona by the level of persecution engidlula kuyona. Angazi noma kuyezwakala. Ngamanye amagama uthi i-persecution akusiyo into eyi-requirement ukuthi uma ngekazimulweni kufuneke ngidlule kuyona. Ibandla lasePergamos, ibandla leli athi ibandla elicompromisayo, ibandla nje angazini compromise ngesizulu, kodwa ibandla nje very elicompromisayo nje yonke into, but they live under compromise. Nisekhona baphila, baphila ngecompromise. Ngifuna ukuyelele lesi-7, bese kuba khona elinye elicorrupt ekuthiwa iThyatira, uthi libhalele ulitshele ukuthi abayeke i-corruption. Bese kuba khona elinye ekuthiwa ibandla laseSardis, uthi leli bandla-ke linegama lokuthi liyaphila kanti lifile. Uthi you have got a name that you are alive, kodwa liyibandla elifile. Bese kuthi uNkulunkulu, you need to come back to be alive again. Now, but number 6, ibandla laseLaodicea, leli athi angizazi noma niyashisa noma niyabanda. Athi kungcono kube niyashisa noma kube niyabanda. Manje nisivivi, nintukuntuku, bese thi ngalokho ngiyamhlanza. Angisekhona baphela. Kubalulekile nje ukuthi uzazi ukuthi uma ukhonza uNkulunkulu ukuliphi iside. You can't be on the fence. Awukwazi. Awungangikhuluma ngisafunda ngithi bakhona abazalwane abanjengamakabishi. Yabona ikabishi ulithola nomaphi? Kanini amen. Ulithola liyaba isishebo, liyaba isaladi, ulithola emshadweni, ulithola emngcwabeni, ulithola kwi-25. You can't be on the fence, you can't be on the line. Awukwazi ukuba sivivi. You must decide ukuthi ngiyashisa noma ngiyabanda, ngoba uma ubanda sokulanda sikulethe ngapha ekushiseni, uma ushisa solokhu sikukhwezela. Kodwa uma usivivi asikwazi ukwenza umbhubhudla ngawo, asikwazi ukwenza itiye ngawo. Isekhona bahlale into nje yokuphalaza. But number 7, ibandla leli esifunde kulona, uthi ibandla lase Philadelphia. Uthi leli bandla, it's a faithful church. It's like I've come to this church, a Redemption Hill. It's a faithful church. Somebody say you are a faithful church. Ibandla lithembekile, ibandla lithembekile. Mancane kabi amabandla ongabiza inkonzo ngomgqibelo ugcwale kangaka. So it's a faithful church, ibandla lithembekile. Usethi-ke bheka kuleli bandla, ngimisa noma ngibekile kuleli bandla umnyango ovuliweyo. Ukela ukuthi lowo nkulunkulu ongcwele, lowo nkulunkulu oqinisileyo, lowo nkulunkulu ophethe iy'hluthulelo likaDavide, lowo nkulunkulu ovula kungavali muntu novala kungavuli muntu. Somebody say hallelujah. Uthi ngiyayazi imisebenzi yakho, bese ngibekile phambi kwakho umnyango ovuliweyo. Somebody say an open door. Oh, somebody say an open door. Uthi ngibekile umnyango ovuliweyo ongenakuvalwa muntu. Na ngifuna ukukhuluma ngeminyango ewu-4, bese ngiyathandaza. The first door I want to speak about is a door, ngoba you need to understand ukuthi uma ukhuluma ngomnyango uNkulunkulu uchaza ukuthi angeke ufike lapho uyakhona ungekho umnyango. A door is a way to your destiny. Angeke ufike ndawo umnyango ungekho, ngoba sihleli lana nje singena emnyango. Mawuphuma uya kwakho, uhamba ngetekisi uzovula umnyango, mawuhamba ngebhasi ungena emnyango, mawuhamba ngesitimela ungena emnyango, mawuhamba ngemoto ungena emnyango, mawuya emsebenzini kunomnyango to your office, mawusebenza kwi-fifth floor ungena emnyango eli. Ngamanye amagama, a door is a way to your destination. Ngaphandle komnyango ngeke ufike lapho uNkulunkulu afuna ukufika khona. Now ngifuna ukukhuluma ngeminyango abantu abaphila phambi kwayo kodwa bastrugglisha ikhona ngoba abayiboni. The first door I want to talk about is a person. The first door I want to talk about umuntu, abantu. Kunabantu bazalwane ongayitshela ukuthi uhleli nabo kanti bayimnyango. Angizwanga ithemba isikhona. Awutshela bakho ukuthi umnyango. That's why kubalulekile ukuthi uma uhleli nabantu uba respect, ngoba wazi ukuthi uhleli eduze kwabantu. Izona mama ngike. Ongathembisi, ofake nothayi ophambene, uyabona nebhanti ukuthi kuphambene, uthi nje ucela ukukhuluma nami, ngithi awushwele Jesu. Mama ngiphuma naye phandle, ngithi asiphume phandle ukuze ngikuzwe. And mama ngiphuma akathembisi bazalwane. Now but masikhuluma uqala indaba endala ukuthi uNkulunkulu wathini ngakuphi unyaka, engiyamlalela ngilwa nalento impatient, ngilwa nalento ethi hey, uyahema lo baba, kodwa kukhona into ethi angimlalele ngoba kufuna ukulalelwa. Now as I listen to him for the next 10 minutes, kuyabanda lapho ekhona. Mayiqeda usethi-ke ngizosho nje ukuthi ungibusisile kulo 2 days, ngiphethe nayo imvelophi, ngithi ngicela ingane yami ukuthi ngicela inginikeze imbewu ukuze ngikwazi ukutshala kuwena. Na uma eyikhipha le mvelophi ino-R1,000, and I pray for him after 10 minutes and I understood ukuthi khona abantu esingababuka sengathi abayilutho kanti they are doors. Awucela umuntu oseduze kwakho unginika. People are doors. People are doors. But another door ngifuna ukukhuluma ngayo, umnyango wesibili, is a door that is called time and chance. Uma uthola isikhathi nethuba, you must understand ukuthi leso sikhathi nalelo thuba, it's a door. Uthi u-Ecclesiastes uthi the battle is not for the strong, uthi akusiyo abanamandla, uthi not the race for the swift, uthi umjaha akusiwo abanejubane, bese khuluma ngokuthi no wisdom to the wise, ukuhlakanipha akusikho kwabahlakaniphileyo, kodwa uthi bonke labantu banesikhathi nethuba. Ngamanye amagama, you can be the most undermined person, but ufike uthole ithuba, uthole isikhathi, usebenzise, and we will see you where we never thought you could be. Abantu namhlanje abaphumelelayo akusibo abantu abanamandla, abantu ababona umnyango bawusebenzisa. Omunye angaze ayitshela ukuthi mina ngoba ngimuhle kanjena ngeke ngikwazi ukudayisa amagwinya, kodwa khona umuntu ofundisa iy'ngane waze wayisa e-university ngoba akabukanga amagwinya, wabuka isikhathi, wabuka ithuba. Lithi ibhayibheli kwakunendoda eyihleli ngasechibini for 38 years. Lithi ibhayibheli yalahlekelwa amathuba for 38 years. Angazi mangaka amathuba akuvelelayo, uphuma kusiyabaleka, bekuyisikhathi, bekuyithuba, kodwa khona abantu abasalokho bethi akunamuntu okungifaka, akunamuntu okungizamela amathuba. You need to understand ukuthi khona amathuba kufuneka ungawadedeli, khona amathuba okuthiwa amathuba iprayer, ofuke uthi noma umzimba ungavumi, kodwa ngizosebenzisa leli thuba, ngizosebenzisa lesi sikhathi so that I can get to my destiny. Somebody say phambe nje. But the third door I want to talk about is a door on the second about. Oh, I feel like saying ukuthi don't lose your time nje. UJesu uyakhala ngelinye ilanga uthi, "Oh Jerusalem, ngoba nisazange isikhathi sokuvakashela kwenu." You need to understand ukuthi kwesinye isikhathi uNkulunkulu usebenza ngokuvakashela. Mayesevakashela angeke asho ukuthi sengivakashile. As umfundisi uDlamini was talking about offering, ngizwile ukuthi kubuhlungu ngisho nakimi, but I felt ukuthi it's a time and chance for us to repent. Akusilo nje ithuba lokuthi silalele sithi bekunzima besisho isibhamu, ithuba kube kuya ngami nje ngabe ubiza i-altar call, ngoba I feel like khona lapha afanele babe sikhona, me included, kodwa amathuba nama-opportunities uNkulunkulu awapresentile asiwasebenzisanga to the maximum. Angisekhona? We did not use these doors effectively, therefore we are still poor, yet there is so much abundance. But somebody turn to your neighbor and tell them you need to use the door. Sebenzisa umnyango. Another door I want to speak about is a door called your heart. Inhliziyo yakho can be a door. Uthi. Uthi uJesu, bheka ngime ngasemnyango, ngiyangqongqoza. Uthi uma umuntu ezizwe lami evula, ngiyongena kuye ngidle naye, naye adle nami. Ngamanye amagama athi ngimi ngasemnyango, uthi ngimi ngasenhliziyweni yakho. I'm not forcing my way into your heart, but how you treat your heart is determines ukuthi uzophila kanjani. Ngoba uthi uJesu, ngizongena ngidle kuye nawe imfino yakho ukuze udle nami ibiliboco zami. Awukwazi ukuqualify ukudla ibiliboco zami ngingayidlili imfino yakho, kodwa indlela emfinweni yakho idinga ukuthi uvule inhliziyo yakho, uthi, "For your glory I will do anything." Uthi, "Lord, whatever you are doing in this season, don't do it without me." Usuvula inhliziyo yakho, lisekhona bathandekayo. But the last door, or the second to last door I want to talk about, is a door called vision. Umnyango ethu umbono. Tshela bakho umbono. Oh, ngakhumbula 18 years ago mangiya kumntami uZinhle, ngiyomtshela ukuthi ngifuna ukumshada, ngangihola 200 rand. Don't try this at home. Ngangihola 200 rand. So and mangifika kuyena, ngifika angithembisi, and kukhona obrother abathembisayo abasebelibekile udaba ngaphambi kwami, kodwa ngafika ngingenalutho, ngiyitholela u-200 rand nabakusiwa isalary, istipend. Mangifika ngafika ngakhuluma ngento, ngakhuluma ukuthi, "I will take you places." Angizwa? Ngathi, If you follow me, if you believe that I'm the man for you, I'm gonna treat you like nobody. I'm gonna take you places. You're gonna sit in the front rows when the others are sitting on the back rows." Angizwa? Now, what was I doing? I was expressing my vision. Now, umbono is a door. Umuntu ungabi taken by izinto eziningi. Mbuzo ukuthi ngoba ufuna ngiyoshada nawe, ungisaphi? Ngoba lowo mnyango iwona uzokutshela whether you gonna live well or you gonna live terrible. Oh, somebody shout hallelujah. But the last door I want to talk about is Jesus. Somebody say, "Ujesu umnyango." Jesus is a door. Uthi uJesu mayikhuluma kuJohn chapter number 10 verse number 9, uthi, bheka mina ngiyisango, lisho lesiZulu, but elesiNgisi lithi, "I am the door." Uthi ongena ngami uyosindiswa. Now behlala ngiconfuse le verse until I went to ama-graphics ayo, ngangalifunda nje, ngafuna ukubona ama-pictures ayo, ngathola ukuthi mayethi ngumnyango, bayongena ngami uyosindiswa, bese yaphuma. Ngangiyitshela ukuthi bese uyaphuma fumana indlela, ngangiyitshela ukuthi ukhuluma ukuthi khona no back door until I saw pictures ukuthi awukho back door. Uthi uyongena asindiswe aphume. So ungena ngalo mnyango, uphume ngawo lo mnyango ongene ngawo. So uthi mawungena, uthi ukhuluma ngezimvu la, uthi mayingena zizoba protected ebusuku, esikhathini sobumnyama. Funeke ingene ngomnyango ukuze amabhele namabhubesi angakwazi ukuzidla. Mayisephuma la emnyango, aphuma, umalusi uyawalusa, but makushona ilanga abuya azongena emnyango. Can I talk to somebody here? And I'm trying to tell somebody ukuthi mayikhuluma ukuthi, "I am the door," usho ukuthi awukwazi ukuphuma ekuseni wena uye edlelweni, uphume ekuseni uye emsebenzini ungathandazanga. Indlela yakho idlule emnyango, ngoba la bantu kubo edlelweni, abanye bayaguma, abanye bayachatha, abanye bayaphalaza, abanye bayagcaba, abanye baney'ntambo, abanye babuka ushawe, uhlelezele ngathi ushawe istroke, kodwa kudingeka abantu abazothi mabephuma bethi, "Ngiyedlelweni," athi, "Inkosi hamba nami," athi, "Msindisi hamba nami," athi, "Anginawo amandla okuhamba ngokwami." Kanti bahleli bafunda iy'ndlela zethu. Uyazi umuntu usuphoxeka kuthiwa wayikhonze Blessing Church, useyathandazela, useney'gubhu, kuthiwa umzalwane wayise-Blessing Church. Ubona ukuthi hhayi, akusiyo umzalwane, kwakuyisela nomphanga, lizohlala lifunde iy'ndlela zokuthi kwenziwa kanjani. Kodwa ofike kuJesu uthi noma izinto zingahambi kahle, ethi iy'ndlela zakho iphakeme kuney'ndlela zethu, bese uthi nemicabango yakho iphakeme kunemicabango yethu. Uzokale uthi, "Baba, ngiyazi ukuthi unamacebo amahle ngami, uthi unamacebo okungiphumelelisa, hhayi ukungilimaza, amacebo okunginikeza ikusasa kanye nethemba." Somebody say, "Jesus is the door." UJesu umnyango. Uma ufike kuJesu uyasindiswa. Uma ususindisiwe bese uyaphuma. Naw uma izinto iqhamuka bese uyayitshela ukuthi sengiphuma ensindisweni. Kanjalo asisekho nesikhali esingamiselwa nina esiyophumelela. Nolimi olunokungivukela linokwahlulelwa. Jesus is a door. Kufika izitha ngendlela eyodwa, kodwa ibona ukuthi la sikwazi ukungena, zibaleke ngendlela eziyisikhombisa. Somebody shout, "Jesus is a door." Let me say this and close. Uma sikhuluma ngoJesu umnyango, you need to understand this, ukuthi kunabantu abambona uJesu. uBartimaeus is one of them owabona uJesu eyimpumputhe. Wathi noma impumputhe, wathi, "Ngithatheni ningibeke ngalapha azodlula ngakhona, ngoba angisaboni nje indodana kaJosefa noMaria, sengibona umnyango ongiyisa ekuboneni." Uzwakala memeza ethi, "Jesu, ndodana kaDavide, ngihawukele." Bathi, "Thula wena sinxibe indini." Ithi iBhayibheli ngesikhathi bemthutha kakhulu, imemeziswa yini? "Sengibonile ukuthi uJesu umnyango walapho engifuna ukuya khona." Uma uJesu ethi ngibizeni, bezwakala bathi, "Kini umisindo, uyabiza umfundisi." Mayifika Jesu, uthi uJesu, "Ufuna ngikwenzeleni?" Uthi ukuba ngibona, uthi, "Hamba, ukukholwa kwakho kukusindisile." Now my siya kwi-case yesibili, siya kule case yowesifazane who was a Canaanite. Elithi iBhayibheli wafika kubafundi, wabancenga ukuthi ufuna ukubona uJesu. Baze bathi abafundi, "Jesu, send her away, mhambise ngoba kade sihlupha." Wathi uJesu, "Ufunani?" Bathi, "Uyagulelwa." Wayesethi uJesu, "Mtsheleni ukuthi angikwazi ukuthatha isinkwa sabantwana ngisinike izinjana." Lithi iBhayibheli lo wesifazane waphendula wathi, "Nezinjana ziyasidla imvuthuluka ewetafuleni." The third case is the case yowesifazane owayekade nesifo somopho for 12 years, owathi ehlele endlini wangabona uJesu, iy'ntuku zibona uJesu nje oyingane kaMariya noJosefa, kodwa yena wabona umnyango. Wezwakala esasendlini yakhe wathi, "Uma ngingathinta umphetho wengubo kaJesu ngingaphila." Yabona-ke, wangena emnyango abantu bevalile. Kwezwakala uJesu ethi, "Ubani ongithintileyo?" Kwathiwa, "Usho kanjani ubani ongithintileyo?" Wathi, "Ngizwa amandla ephuma kimi." Namhlanje ngizosho ukuthi sizongena izinto ivalile kulo mnyango, sizongena kuthiwa kungena. Somebody shout hallelujah! That's just three cases. That's just three cases. But let me close it here. Let me close it here. Sengiyabhala. Ngifuna ubambe le nto sengibhala. Ukuthi ke ngiye ngaya e-ICC about a month ago. Akusiyo into eyisimanga kuye ICC. Nawe ngamthatha umenzo wakho. Manje i-ICC ngiya kwi-show. Le show bengiya kuyona, abantu bazoyikhumbula. It was sold out, I think, in 12 days. So umuntu wayekhona kwathiwa isi sold out in 12 days. And then the next thing bawathenga amathikithi, i-batch yokuqala yaphela, wavula u-second day. Bawathenga, ngathi mina kodwa ngiyaya, kodwa ngangayo kuyolithenga, kodwa ngathi ngiyaya. Elami ithikithi ladiliva ngoLwesihlanu ngingazi. Kwathiwa nangu uMgqibelo. Ngalithola. Mangilithola leli thikithi. Ngiye-ICC, tshela umakhelwane ngiye-ICC. Mangifika e-ICC, ngiyapaka. Ngiyapaka kugcwele lapha e-ICC. Kwasho ukuthi-ke um uyilabantu oyimixa nabo. So ngavele ngayopaka e-Hilton. Ngiyakuzwa. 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 Then ngapaka khona. Ah, futhi ngaba no-7 nje ukuthi ngizolithola ithikithi lokuphuma noma ngingizile. Ngahamba ngocela i-reception, ngathi ngicela ithikithi, bathi ulelephi, ngathi hayi ungayikhulumi leyo nto ukuthi ngilelephi, ngihamba nomfundisi uDlamini. Is a dog. Ngihluphi nje lapho engazi ukuthi uyaziwa khona, ngibiza yena. Now let me tell you this. Now uma ngiya ngiyongena e-ICC ngiphethe leli thikithi, kubhalwe kudala ukuthi it's sold out, kodwa indawo yami ikhona. Mangifika naleli thikithi, lithathwe lidatshulwe, ngithi nilidabulelani, bathi hhayi sokufaka. Khuluma, hawu, bapha abantu bama-restaurant bantu. Then they gave me this. Ma benginika le nto, bangifake yona, angisaliphethe ithikithi kodwa sengiphethe i-wristband. Mangifika lapha e-ICC, emnyango ivuliwe. Ngiyangizwa? Ngoba they are expecting us to come. So the doors, somebody say the doors are open. Kodwa kume ama-security emnyango athi sivezele esandleni sakho Uphethile. Ukuthi khona mangiveza lokho kusesandleni, bese kuthiwa ke ngena, access granted. Ngamanye amagama kuneminyango ephambi kwethu. Jesus is a door, kodwa okudingeka ukuthi noma iminyango, i-access yakho ukukholwa kwakho. Abaningi bafika la enkonzweni kunezinto ey'ningi ezingama-breakthroughs abo ahleli la, kodwa iminyango ivuliwe, kodwa kudingeka ukuthi uveze ukukholwa. Ngisekhona namhlanje nangizothi iminyango ivuliwe, kodwa kholwa ukuthi kulo nyaka ngeke uzuphele ngingayitholanga i-promotion. Uthole ukuthi kulo nyaka ngeke uzuphele ngingayitholanga i-upgrade yemoto. Uthole ukuthi ngeke uzuphele lo nyaka ngisekhona abathandekayo ngingayi-extendanga indlu yami. Kwenze njani? Ngoba senginento ewukukholwa. Iminyango already ivulekile, kodwa uma ngifika ngokukholwa kwami kuthiwa noma bevinjwa abanye, kuthiwa dlule. Ngizosho namhlanje redemption ukuthi nalapho bekuthiwa dluleki khona, sizodlula ngoba siyakholwa. Olungileyo uyophila ngokukholwa. Go and produce your faith. You will see ukuthi ngaphakathi ulungiselwe, ngaphakathi there's a place for you, but you just need to apply your faith. Ngifuna ukufana ukuthi-ke ingakho uNkulunkulu ethi bheka mina oqinisileyo, mina Nkulunkulu ongaqini nje ngoba qinisile, kodwa ongcwele, bese ethi ophethe iy'hluthulelo zikaDavide. I found out something ku-Isaya ukuthi uDavide kwi-palace yakhe lithi kuthiwa wayethi uma uyongena wayengawuphathi ukhiye. Ukhiya wawuphathwa inceku yakhe. So uma uDavide seza, inceku yakhe ivule angene kwithrone yakhe. Mayisephuma ihamba, inceku yakhe ivale. Now ngamanye amagama uDavide had access to the throne, but he did not worry about the keys. Now uJesu mayifika uthi lezo ikhiya ezayiphathwa inceku kaDavide ngayithatha, ngoba uDavide had a throne, but his throne was lesser than my throne, and therefore ikhiya ikaDavide. Ngiyangicela bengiphekezele. Kodwa ngidinge ngiphekezelwa uma ngiye ekhaya. Ngidinge amavera la. But this is what I want to say. Khona into ehlala ishiwo umfundisi uDlamini e-pop up in my spirit and ngisangena la, wathi uNkulunkulu, "You must say it." Not how am I gonna say it? What, say it ukuthi Redemption Hill kudingeka ukukholwa kwawo wonke umuntu, ngoba siyabona eNazaretha, siyabona eTshelimnyama, siyabona kwaSandi lapho engidukele khona namhlanje ekuseni, kodwa namhlanje ngizothi khona isenta.